ngilungele lokuba lapha. Ngihloselwe ukuba lapha. Konke engikudingayo kungaphakathi kwami. Nganele. Ngizizwa ngiphephile ebuntwini bami. Ngizizwa ngivilekekile ebuntwini bami. Ngizizwa ngivikelekile ebuntwini bami. Ngifanele uthando. Ngifanele ukwesekwa. Ngifanele ukunakekelwa. Ngifanelwe ukuhlonitshiwa. Ngithemba isiqondiso somthombo. Ngizivumela ukuba ngikhululeke. Ngiyazivumela ukuthi azi ukuthi konke kuhamba kahle. Ngiyazithemba. Ngivumelana nomqondo wami. Ngivumelana nomzimba wami. Ngivumelana nomoya wami. Ngilawula. Ngivulekele okuhle kulomhlaba. Ngiyawamukela okuhle kulomhlaba. Ngiwuzibuthe wemali emhlophe. Ngiwuzibuthe wokuthuma. Ngizinzile. Ngixhumene nomhlaba. Ngivikelekile. Nginako konke engikudingayo. Ngixhumene nomzimba wami. Ngiyicicima. Ngiphilile.
ngicebile, ngixilile, ngikhuluma iqiniso lami, nginomusa, ngiyazithemba, ngiyaqinisela, angiqekeki, ngimelana nezinqinamba zempilo njengoba ngisusa okungasebenzeli ngobuhle empilweni yami. Ngiyenza izinqumo ezinhle empilweni yami. Ngisekhaya ngabe ngikuphi? Ngifanele ukuphepha ngaso sonke isikhathi. Konke kuhamba kahle empilweni yami. Ngikhulula konke ukungabaza kwami. Ngikhulula konke ukwesaba kwami. Ngiphephile. Ngivikelekile. Ngiyabonga. Ngiyaziqhenya ngami. Nganele.